Wona bafethu excel umalume wabashana lo bafethu namhlanje ngijabule ngendlela eyisimanga. Ngiphethe indaba ezimnandi ezivela lapha kwaPhongola Spa. Uyazi ukuthi uPhongola Spa uyabuyisela emphakathini ngendlela exakile ukwenza. USpa uyabuyisela emphakathini akagcini ngokuthi ethi woza wena uzothenga. Kodwa naye uthi uma wena uthengile bese yabuka ukuthi umphakathi ushoda ngani. Yini engayenzela umphakathi wangakimi lona ongumakhele. uPhongola Spa ke ubukile wabuka wasithi no man. Ake kube khona nje umuntu othi le ndle engilala kuyona mina ngayakhelwa uPhongola Spa. Le ndle ngikuyona mina yase Spa. Ngilala lapho engilala khona ingenxa kaPhongola Spa. So namhlanje ke bafethu imanager umphathi wase Spa uthi ke ufuna ukubuyisela emphakathini ngokuthi akhele leyo muntu noma nje ngabe uwandlumu ke leyo muntu nje lelo khaya leyo mndeni loyo indlu lo wandlumu loyo. So wena ke sisize kanje uma kukhona umndeni wena owaziyo ukuthi yazi la ekhaya yazi nkosiyami yazi uSpa ukube uyabakhela naba abantu uSpa udinga ukuthi wabakhele. Uma kukhona umndeni owaziyo wena sitshele la ku-comment section uthi malume ngisemadanyeni ukhona mina umndeni engiwaziyo. Ungawusho lo mndeni ukuthi obani kabani sibonga uthi ukhona mina umndeni engiwaziyo nje sobe sithina sithi go through kuwena ke noma uma kwalibisi noma uma usentumbane noma useCleveland around Phongola. So nje nami ngisaphuma ngiya kwi-manager yakhona ubaba lo lapha uJobe siyohlala sibone ukuthi ke abantu bathini and then ngoba phela nini abantu enibazi kahle yini naziyo nini enihlala nabo abantu angithi ngeke thina sazi.